Ho. Unyazi lwezulu. Hayi noma bengathini siyofela onyazini. Siyofela onyazini. Noma umuntu engathini. Ayi, wayesengqongqoza umuntu emnyango. Mayengqongqoza umuntu emnyango, bantwana benkosi ngathi ngena, ngiyazi ukuthi mhlawumbe ingane isuka endlini kanina noma isuka lapha ekhishini la isuka khona. Njengoba ingqongqoza la ngathi ngena. Hayi, wavula lo muntu. Kodwa obathi mayevula wangavela yena. Bathi mavuleka umnyango, ukhanyisile emnyango. Nami ngilapha nje edining room lapha ngiyabonakala. Hayi, ngase ngibona ngesibhamu nje sithe. Uma isibhamu singikhombela nje, weManazaretha. Anobiza uShembe. Oh. Hey. Uma isibhamu singikhombile kanjena, ngathi Shembe, ngimemeza lo ophambi kwethu. Ngathi Shembe. Hayi, Nkosi angikwazi ke lokho engikubona la emnyango. Ngakhuluma ngisibuka lesibhamu lesi. Kodwa ngakulandule ngangubona ngathi angikwazi lokho. Hayi, wayesevele obala lo muntu. Wayesevele obala, ngase ngimbona lensizwa le. Hey, weManazaretha. Kukhona ukuthi ubhekane nenkinga xabene namuntu. Shembe konke ngokwakho. Ngunika wena mina. Ngoba akukho kunye ngakwenza ngathi Shembe. Hayi, yasevele obala lensizwa. Lensizwa inamehlo nje ala phezulu ngathi impunzi. Amehlayo nje uyabona iwakhuphulile iyabukisiza ngempela. Yayisingikhomba kanje. Okwathi mayingikhomba, ayi isibhamu asibhekeki eManazaretha. Isibhamu asibukeki. Ngeke usiqolozela umuntu ethi ubususibuka. Hayi, ngakhophozela ngathi. Kodwa sengembizile uShembe. Ngaqala ukumbiza, ngambiza wasabela. Awu, Manazaretha. Ngambiza wasabela uShembe. Yathi lensizwa imile nje kanje, yayisidedela. Hawu, lo phambi kwethu. Ngize ngifele kwezakhe izandla ngoba ngabona likhulu. Yathi mayidedela lensizwa lena bantwana benkosi, kodwa ngabona inkinga, yafika ngishaya nayi inhlamvu lapho yangena khona. Namanje nansi uthanda ukubuka nje nansi. Kodwa lo Shembe wathi ngeke iphume ngale lenhlamvu lena, ngizoyikhipha mina ngoba selimenyeziwe igama lami. Yangena inhlamvu, yafika yakhipha umhlathi odwa lapha ekugcineni. Ngingakhamisa ubuke, awukho umhlathi ola ekugcineni. Yayisiphuma inhlamvu ngapha kulesihlathi lesi esingapha. Hey, uyazi ifana nenganekwane lento mangabe ngitshela umuntu ukuthi ngadutshulwa kanje, kodwa uShembe engamemezayo inhlamvu engakangeni, wayibamba uShembe inhlamvu kube izophuma kule nhlafune ngapha. Yangene yakhipha umhlathi osebugcineni ngale. Kodwa ngayibona enye into eManazaretha. Ngase ngene endishini. Okwathi mangene endishini bantwana benkosi, sakhula sidlala lokho kwakuthiwa isipini. Singabafanyana lapha esikoleni. Sidlale kanje, busubhaqeka ibeka isandla sakho kanje. Uthi angaqagele lo uthi yini ikhanda noma inyoni. Hayi, mayethe ikhanda kanti inyoni, uyayithatha leyo malana yakhe alibonge zikaShembe. Ukuganga
kwethu ke kobungane ngase ngena kule ndishi maNazaretha amahle enkosini yayisigijima nami le ndishi yagijima nami le ndishi kwathi mayigijima nami le ndishi ngilele ngehlombe endishini inyawo zihamba kanje emoyeni ngilele ngehlombe phakathi endishini wangifaka endishini unyazi lwezulu hey yagijima nami le ndishi okwathi mayigijima le ndishi kuphela leli jubane layo asizwe silile emnyango hey asizwe silile emnyango angisezwa na kahle kumanje angizwa kahle endlebeni kodwa lo Shembe khona umshinyane ngofaka la angihlobisile ngawo kodwa ngibuye ngikhohlwe lento kodwa kubuye kusho ukuthi hayi odokotela bake benginikile lento yokuthi ngisondeze umsini uyabona ke mawunyathela uza ngapha ngisho ngakuboni kuyangisondezela ukuthi nanga umnteza nalo uhlabo nanga umnteza kodwa uShembe engimkhonzayo noNkulunkulu kumina konke lokho ngambikela uNkulunkulu engimkhonzayo kwaya ngokuya okungihluphayo nje siyezi maNazaretha amahle enkosini uma igijima nami ke ndishi batwana bokukhonza uNkulunkulu okwathi uma ngabe ima lapho ngasizwe isililo sikhala emnyango bangithatha lapho bangise esibhedlela ngathola lolu sizwana lolo ngedlule eshowe ngaya la eNgwelezane lapho abafike khona bangixilonga benza konke kodwa okwenzeka lapho maNazaretha amahle enkosini yathi uma ngabe inhlamvu ingena inhlamvu yaphuma ngaso leso sikhathi ayikhishwanga esibhedlela yakhishwa unyazi lwezulu wayiqathaza khona endlini ngithema ngabe ngifike esibhedlela ngangilandelwa amaphoyisa ezongibhalisa istatement kwathola ukuthi angikwazi ukukhuluma ngiyababona kodwa angikwazi ukukhuluma ngabhala nje ngepeni lapho ukuthi angikwazi ukubhala istatement akukhulumeki ahamba amaphoyisa lokho ahamba lokho kuze kube namhlanje ngathi icala engizolivula ngizolivulela bani kuncane lokho uNkulunkulu angenzele khona ngizofuna bani ngomuntu engingamazi hayi mina ngiqhubeke nomsebenzi kaNkulunkulu ngiyofela kuwo alibonga izwi kaShembe ngashiya kanjalo ngangabhala statement afika amaphoyisa abuze inganeni ukuthi akukho nekubonile la okulimaza ubaba wenu hey kazi lo muntu liyakhuluma akukho nekubonile la okulimaza ubaba wenu zathi ingane kukhona bathi kubo zathi nakho bafika bacosha eminyango ngesikhathi ekhipha lenhlamvu kuyawo kwayo lenhlamvu uma ifika ingena enyameni ayikwazi ukuhlala lapho osekubizwe khona izwi kaShembe yayiqathaka lenhlamvu yayiqathakala nali negobolondo babe kuthatha konke lokho angisiphathi isibhamu kodwa ngathi mangibuza ngokomthetho bathi uma ngabe inhlamvu iphuma esibhanyini iyarekhoda ukuthi lesibhamu isikabani bakhona bomthetho la iyarekhoda inhlamvu kwaphela konke lokho wathatha bonke lobo bufakazi lobo ngasala noShembe mina libonga izwi kaShembe kodwa igazi lomuntu liyakhuluma
ungazathi uzube mncane bebuza abantu ukuthi yini uphethwe yini igazi lomuntu liyakhuluma ithi incwadi esifunda zonke insuku ungamfiseli okumakhelwana wakho ubaba uyasilaya zonke insuku uthi asithande omakhelwana bethu yithi mawuye emhlanganweni omakhelwana bengasho ukuthi saphumula hambile lo muntu hambele indlela yabo yakwaShembe kodwa abakuphathise umnikele ukuthi nathi ufike usinikelele uphathise omakhelwana silaye ubaba kanjalo angazi noma kuye kuzwe mina ngedwani kodwa ubaba uyasilaya njengoba esihlale silaya zonke insuku nje ngisho ukuthi ke eNazaretha amahle enkosini batwana bokukhonza uNkulunkulu ayi ngiphila ngaphansi komsa kwakumhla ka-10 September ngonyaka odlule usuku olwasayiniwe nje ukuthi angife kodwa ngifanga kodwa ngithi mina umusa kaNkulunkulu engiphila ngawo ngaphansi kwawo manje kungenxa yokuthandwa uNkulunkulu okhona phambi kwethu unyazi lwezulu amen ngoba kwase kuqediwe kodwa wathi lo phambi kwethu akuqedwa kanje wenqaba ngisho ukuthi ke batwana bokukhonza uNkulunkulu eNazaretha amahle enkosini ngiyambonga obongekayo ngiyafisa uNkulunkulu igama lami engalihlangula encwadini ngingazoni ngoniwa kodwa ngibe ngaphansi kwezwi lokulandela unyazi ukuthi unyazi luthini ngaso sonke isikhathi ngilandela izwi lonyazi njengoba ngiguqela lapha nje kungenxa yokuthandwa yilo unyazi akukhona ukuzenzela kodwa kungenxa yothando lwalo unyazi alibonga igama likaShembe ngiyabonga ke eNazaretha amahle enkosini uNkulunkulu lokhu nje angiphile khona ngicela ukubhekisa kuyena nokumemeza izwi lakhe lokuthi nyazi lwezulu uNkulunkulu kimi ngicela lokho kungapheli kuze kufike insuku zami zokugcina ezaziwa wena Nkosi ukuthi zingakanani insuku zokugcina hayi lezi esibuye zinganyulwa abasemhlabeni bengabi namandla futhi okuyinqamula ngaphandle kwakho ngiyabonga batwana bokukhonza uNkulunkulu ngiyafisa ukwehlela ngezansi inkosi ibusise izwi layo amen